أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikela kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Innal hamdalillah, ngempela udumo lonke lumfanele uAllah. Bafowethu, niyabona enigma 70% yezinto ayikhulumayo zingamaqiniso, kodwa u30% wazo into engekho umsangano naye uyakwazi lokho. Baba Enigma, mangabe uyayibona le video yami, ngicela wazi lokho, nawe uyayazi lento engikutshela yona. 70% yezinto oyikhulumayo zingamaqiniso, kodwa 30% yezinto oyikhulumayo into engekho umbhedo, nawe uyakwazi lokho. Umsangano uyakwazi nawe lokho. Ungayithathi kabi lento engikutshela yona, kodwa iyiqiniso futhi ayiphumi kimi. Wena nabanye, akuwena wedwa odlala ngabantu, akuwena wedwa lokukhohlisa abantu, olokubatshela ukuthi uJesu ukhuluma nawe. uJesu into engakazi izibe khona. uJesu nini ukhuluma nawe iEnglish, nini ukhuluma nawe isiSuthu, nini ukhuluma nawe isiZulu, nini ukutshela ukuthi abobani basesihogweni, abobani abekho esihogweni. Yonke leyo nto leyo nawe wazi kahle ukuthi ayikho, udlala ngabantu. Lalela-ke, ngivula iQuran la, Suratul Hajj chapter 22 of the Quran, iverse ubani, iverse u8. Allah says wa minan nas, futhi phakathi kwabantu, man yujadilu fillahi bighayri ilm, kunabantu abaphikisana nabanye abantu ngomdali bengazilutho, bengenalwazi, kodwa bayathanda nje ukuba wosiyazi, sengathi bayazi, bazenza ongqesta, bengazi next, abazi next ngalento leyo abayikhulumayo. Ubufakazi baloko ukuthi abazi next, Allah says wala hudan, ayikho into ebaqondisayo, ayikho into ebaguidayo, ayikho into ebabonisa indlela, bayadukuza nje emnyameni ongenafu lawo bantu labo. Allah uyachazela bona, okay? And then Allah says wala kitabim munir, abanayo nencwadi eclear esobala ebabonisa indlela, abanayo, ayikho leyo ncwadi leyo. Le ncwadi lezi abanazo umsangano nje weincwadi, ngoba ziyabadukisa zona le ncwadi lezi abanazo. Into ebambekayo njengami njengoba ngiphethe iQuran kanje, abanayo. Umdala usho straight uthi abanayo. Njengoba mina ngithi mina I'm guided, mina ngihamba endleleni eqondile, nayi iQuran, angikhulumi ngento esekudeni. Nawe wena mfundisi, veze lakho iBhayibheli, ngisasho namanje, veze lakho iBhayibheli elibhalwe ngesiHebheru noma elibhalwe ngesiGreek. Mina ngiphethe iQuran nayi ibhalwe ngeArabic, yayibona nayi, yayibona ibhalwe ngeArabic iQuran. Nawe veze lakho iBhayibheli elibhalwe ngesiGreek noma elibhalwe ngesiHebheru, mina nawe sizoxoxa. So umdala uthi mawungakuvezi lokho, ukhuluma nje ngento ongayazi, awuzazi ukuthi ukhuluma ngani, ngoba unayo into ebambekayo, imanywala unayo into ebambekayo ukuthi nayo into engikhuluma ngayo, awunayo. Le Bible lelo liphethe wena lixakile kwa wena self. Ngitshelela ukuthi mina sengihlane na more than 13 yamaBhayibheli, more than 13 yamaBhayibheli engihlangane nawo. Iliphi okuyile li right? Kodwa mawuhamba umhlaba wonke iQuran yinye, awekho awahluka, ayikho ehlukile kunenye, wonke 114 chapters, wonke amaQuran. Ungaya noma eChina noma kuphi uzoyithola na 114 yelukuzana yezahluko, yonke uzoyithola injalo. 5666 verses, yonke indawo uzoyithola injalo, uyithola injalo. Nina ngithi sengihlangane na more than 13 yamaBhayibheli. Umdala uthi nina ayikho into eniguidayo, ayikho. Whether niyaphika noma aniphiki, kodwa iqiniso linjalo. Nihamba ebumnyameni ngoba ayikho into ebambekayo ephathekayo eniguidayo. LamaBhayibheli la eniwaphethe yiwona kanye anilahlayo anikhipha endleleni. So umdala uthi niyakhuluma nje ngento eningayazi. Vukani ke emaqandeni. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.